Molweni sanibonani bafowethu. Ninjani niyaphila? Asethembe niyaphila. Nibingelela umfoka Mkhonza lo eMkhondo. Njengoba nibona ke la amalungu eMK Party asuka eMkhondo. Njengoba namhlanje ziwu4 ziwu4 empeleni ziwu5, yes, 5 November 2025. Amalungu omkhonto wesizwe ala eGovenburg municipality njengoba kunama by elections eWard 14. Njengoba siwabona nje la ayafika ehla kwi transport azolekelela iMK Party eGovenburg eSekhunda. Isesekhundani kodwa vele. Ya sithola nje lama clips basendela abathi bahambe kahle kakhulu. Asazi yozala Nkomono. Sizothola ama interviews later ukuthi kuhambe kanjani. Siyabonga.